Welcome mafethu siyanibingelela. Welcome to abazingeli belaphi beqiniso TV. Abazingeli belaphi beqiniso TV. Mina Siphokosi TV mhlaba ngibona ngamehlo. Ngabe usuku lwakho lokugcina ngiyabheja. So kusibone. Bafowethu, namhlanje ngithe ake ngihambe. Njengabazingeli ngithe ake ngihambe ngizobheka umkhulu umkupa. Before ngisho ukuthi ngifikelele la, ngizodedela umkhulu umkupa abengelele abalandeli bakhe abayibukayo le channel njengamanje. Kuthiwa thokoza. Sewandawo sawubona mkhulu. Yebo sawubona kunjani? Siyaphila mkhulu ngabe njani? Hayi nami ngiyaphila. Siyaphila mkhulu. Mkhulu uyazi ngifikeleni lana? Kunjalo. Kodwa ake ngitshela abantu abangazi. Mkhulu kunento odume ngayo. Kunjalo. Kakhulu. Ngifuna ukuzozibonela. Futhi ngiphinde ngikhombisa abalandeli. Kunjalo. Umcebo webhokisi. Ngisacela mkhulu ke before sikhulume kakhulu ngalomcebo webhokisi. Ngisacela mkhulu uke ungichazele usakwazi ukuyenza lento na noma ngoba phela sagcina thina manje sesiyezwe ukuthi sophakamisa igubhu kakhulu sosebenza ngegubhu. Namanje ngabe usakwazini ukuyenza lento yebhokisi lemali? Laphana ngikhulumile indaba ya isigubhu. Njengamanje nje ngizokwazi ngikukhombisa ukuthi nje ibhokisi ngiyayisebenzela kanjani. Yes, kunjalo. Leli bhokisi obani abangalithatha? Lana nje abantu bangayithanda le noma nje bayithenge lento. Ngizokhuluma ukuthi nje abantu bana amathenta. Yes. Abantu bana umfundisi. Okay. Yes. Bona lapho nje abantu bazokwazi bayithengele bayithande lento. Kunomuntu othi mina sengidlala izinyanga, sengikhathele. Sengifuna nokuretire. Angayithatha lento lo muntu. Bavele nje abantu bana ukuthi nje bayithayile. Yes. Bafanele bayithenge. Yes. Kunjalo. Mkhulu. Ngithe ngifika lana esigodlweni wathi kumina eyakho ithanda ukuhluka. Leli bhokisi lithanda ukuhluka. Lihluke ngani leli? Leli bhokisi leli mawufikile kulolithenga uthi nje mawufuna kulisebenzisa. Yes. Uqale kuyishabela inkukhu. Yes. Kunjalo. Leli bhokisi before okay so uthi mina mawufika nalo endlini ekhaya ulihlabela inkukhu. Ungaqali kuyingenisa injini. Uqale kuyishabela inkukhu uyangenisa injini. Uqale uyihlabela inkukhu before lingene endlini. Kunjalo. Awulokhu ukuhlebela noma uyihlabela inkukhu kanye kuphela? Cha, khanye kuwani nje kuphela. Okay. Mkhulu. Kunabantu abangayikholwa lento sisho. Kunjalo. Number 1, leli bhokisi uthi adla ngozi. Alinomngozi. Uhlaba inkukhu ulihlabela kanye. Kunjalo. Kuze kuvuke lamadoda lawa. Mkhulu. Lesi sigubhu siphuma nalo leli bhokisi? Cha. Wena mawufikile njengamanje lana nje uzokwazi uphume nele box nje kuphela. Yes. Isigubhu lezi nje uyasishiya. Yes mkhulu. Undolonga nje undolonga uyamshiya. Undolonga uyamshiya. Ngeke mkhulu naku nesandla semfene lapha. Alright mkhulu. Ngisacela ukusikhombisa lento ukuthi usakwazi ukuyenza. Number 1, ngicela mkhulu usikhombisa ebhokisini ukuthi kukhonani. Kungabe mhlawumbe khona inyoka lana abantu bafuna ukubona ukuthi kukhonani la ebhokisini. Uyakwazi ukuyenza lento uthola ukuthi ufana njengalezi izinyanga bafihla imali phakathi kanti cha thina sifuna ukubona ukuthi undolonga noma wena mkhulu uyenza kanjani lento. Njengamanje ngizokuvulela lana ubone ukuthi nje akunalutho. Akho nyoka la? Ayikho inyoka la, ngiyavula nje ukuthi nje ubone. Angithi uyabona? Yes. Okay. Nangu nje undolonga ngibambile. Yes. Angithi nje into ngizowenza njengamanje ukuthi nje ngikuwezele nje imali yo drink. Imali ye drink nje phela Okay, akho lutho kuleli bhokisi mkhulu siyabona vele. Angithi uyayibona ukuthi nje ayinalutho. Yes. Okay. Kunjalo. Sengilalivala ukuthi nje undolonga bahambe uyosebenza. Yes mkhulu. Ubone ukuthi nje usebenza kanjani. Yes mkhulu. ababukeli nabalandela
ube ubona lana ukuthi nje akunalutho angithi yes mkhulu kunjalo imani bafethu pause pause ubone ukuthi nje akunalutho la ngiyakuwezela njengamanje ubone ukuthi nje uNkulunkulu usebenza kanjani phela lana akunalutho lana akunalutho lakithi ubona ngivezile lapha ukuthi nje akunalutho yes ya senjengamanje ngifuna ukulivula ulibone ukuthi nje undolonga usebenza kanjani yes mkhulu kunjalo okay akhonyoke ezophuma ngithi lana nje uzophuma nje u50,000 nje kuphela ukuthi nje uthenge udidingi yes mkhulu njalo sengiyawubeka phansi undolonga sengiyavula manje ibhuku yes mkhulu ngoba vele lana angithi uyabona hayi bomkhulu kanjani mkhulu imali yangamphela le kanjani mkhulu ya imali yangamphela noma nje uthatha iyodwa nje uyibukisise kahle uyibone ngeke mkhulu ukuthi kuyimali yangempela lena mkhulu ngekwazi mkhulu ukuthi imali yangempela mkhulu angithi nje ube ubona sisonke la angisanga ngisihume la kuye nje inye indaba le mali mkhulu ayinayo imigomo nembandelo cha ayinayo imigomo nembandela futhi nje mawuthi nje ufuna uyithatha straight mawufuthi uyasaba ufanele ukuthi nje kusekumina straight ngikuwezele imali njengaleyo mawuthi nje usosaba ukudeposita ebanki ngizokwazi le mali emkhulu ngingayithatha le mali ngihambe ngoyifaka ebank njengamanje nje uzokwazi ngikuthathe zonke lapha nje sihambe ebanki siyideposit sizonke kunjalo cool sizacela usinike inamba zakho mkhulu otholakala kuzona kunomuntu okubukayo eMpumalanga so Cape Town East London abawufunayo lo msebenzi kunjalo kodwa ngiyacela sibaxwayise ukuthi before lamadoda avuke kumele ubahlabele inkukhu ebomvu before ulibeke egcekeni noma ungene nebhokisi endlini ukuze lamadoda asebenze mkhulu sisacela inamba zakho otholakala kuzona ukuze umuntu athole lo msebenzi abantu bakhathele ya ababukele nabalandela ngiyakunikeza inamba yami makuthi nje ungifuna ungithole ungifonele inamba yami ithi nje 067 17 15 017 ngicela uyiphinde kokugcina ithi 067 17 15 017 kunjalo mina iSpositive mhlaba ngumana ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina mkhulu sisacela ukubaleka sike siyobona ukuthi le mali singathengani sithenga izinto ezikhala kahle sithi ukuyoko senyama lapha sifuthi izinto eziphila nazo mkhulu kunjalo nje akunankinga nje ubaleka akunankinga umina ke iSpositive mhlaba ngibona ngamehlo usuku lakho lokugcina bafethu senghe